Sanibona. Ucwabe lobingelelayo umumbo omhlophe ukhabazela ngamavovo. Ninjani madoda? Sengibuyile futhi namhlanje ngaleyo ndaba sihleze sikhuluma la Get to Know Life in Malawi. Ngingena kuma post wami ngithi ngiscrolla ngifunda ama comments. Bekhona eminye imibuzo iningi kade bebuza abantu. Manje namhlanje ngizophendula ubuzo uwodwa oqala ngubonile lapha kuma comment section bese siqhubeke neminye imibuzo ngoba ngeke kwazi ukumphendula wonke umuntu lapha nembuzo ibuzayo ukuthi sifisa ukwazi ukuthi izinto ethile zumalini izinto ethile sumalini. Namhlanje sokhuluma ngokuthi indaba abantu baseMalawi bangathandi ukuyisebenzisa i-roll loan. Yabo? For now, let's go straight to that topic because there's a lot of people whom they complain about the roll-on. These people banuka makwapa manje kwenza njani. We don't understand why they don't use roll-on. Madoda oqala i-roll-on la eMalawi iyabiza madoda, it's expensive. Yabo? I-roll-on iyabiza, i-expensive ngale ndlela yokuthi ngeke usakwazi usuka wena endlini yakho uthi uye esitolo yothenga i-roll. It's gonna be a wasting. Cause sometime la eMalawi kwenzeka kwamanye ama-family including my family. Lento ngiyikhulumayo ukuthi mina ngiyibonela kulo muntu walapha phesheya la mhlambi walapha ngiyibonela from my family including my family. And sometimes khona amanye ama-family ngithi ngiwabheka mina ngibona ngathi no man, my family is better than this. So if in my family we can't manage to buy a roll loan, what about the other families whom we see that this family they are worse than us? I-roll loan madoda iyabiza oqala lokho. Nokuyibuza khona i-price ngila manje eMalawi lokho ngifikile angazi ngisebenzise roll loan and angiyazi ukuthi umalini ngisazo confirm i-price kahle kahle kodwa mangizobheka i-roll mhlambe ingaba lapho kuyimali ifana no 8,000 or 11,000 kanjalo cause I saw the price of ama lokho njani i-lotion yokugcoba amafutha okugcoba laba clearly le incane azi lapho eSouth Africa mhlambe esitolo ngayithola ngo19 rand or 20 rand yabo lana ngayibheka esitolo ikulapho ku 11,000 or 12,000 yabo. So which means if clearly le u20 rand lapha esitolo lapha eSouth Africa and i-roll mhlambe isamwe lapho ku 30 something rand or 40 rand, which means the roll gonna be expensive than a credit lotion oil yabo leyo nto. So abantu abaningi, of course there are some people who can afford. I'm not saying that everyone can't afford, no, khona abantu banemali they can afford, kodwa ubuningi babantu, the most of the people who travels from Malawi to South Africa kuba labantu bokuthi abakazi bayisebenzise roll-on la maybe la eMalawi mhlambe i-roll-on bayiqala kuyisebenzisa ngalapho. Akuyona imfihlo leyo nto, wonke umuntu waziyo indaba uzowazi ukuthi iqiniselelo, nami ngiyaqiniseka kuleyo nto. Mina i-roll-on ngayazela eSouth Africa for true yabo, and lapho ngayazi ngoba kukhona abantu basemsebenzini abangithandayo bakhuluma ukuthi ngicela usebenzise i-roll-on ngoba yanuka yabo. Akuyona ifihlo leyo, and iqiniso abantu beMalawi abathandi ukuyisebenzisa i-roll-on ngoba abayijwayelanga ukuyisebenzisa cause iyabiza yabo. Angazi how I can do example ukuze ningizwe kahle. Lento iyafana like angithi lento wena awujwayele kuyisebenzisa, mawusuka lapho kufika kwenye indawo uzohluleka futhi ukuthi uyozithengela izinto ongazazi kahle kahle kuba into ungayazi ukuthi iyasebenza ngale ndlela. Mayisebenza umuntu ikhwapha liba right ayinuke, and lento yokuthi umuntu uyanuka ikhwapha makuhlangana umuntu onukayo nomunye onukayo ngeke beze bayizwe leyo nto. Kuyafana nomuntu obhema yabo, umuntu ubhema wena mungabhemi noma mungaphuzi uvakashile kumunye umuzi
uhlala nabantu, labantu bonke bayabhema lapha endlini, wena wedwa ubhema, bonke laba bayaphuza, wena wedwa uphuza. Uzobona ngathi laba abantu bamanuku ngoba bayabhema. Hayi, la muntu uyabhema, uthinda ikomisi yaphuze ngayo kanjalo, usanuka umlomo, yabo. Uzombona ngathi lo uyinuku, kanti yena mebhema nomunye ebhema, noma mephuza nomunye ophuzayo, leyo nto akayiboni. Yena iqinise lento. Muzombuza umuntu obhemayo, umbona umuntu la unuka ugwayi, uyabhema unuka ugwayi, yena uzobona ngathi lento it smells nice. Yabo, kuthi lento inuka kamnandi ifethu awubhemisa ngoba lento inuka kamnandi. It's not like inuka kamnandi. Kodwa kumuntu ongabhemi leyo nto uzoyibona ngathi inuka inuka kambi. Ngeke uzomsondela lo muntu obhema ungabhemi. Yabo? So leyo nto iyafana nomuntu uhlezi ujwayele ukuyigcoba iroloni. Muhlangana nami mhlambe mina angicobile, yabo. Uzombona mhlambe ngizonuka ukujula umjuluko, uzobona ngathi mina nginuku, angikwazi kuyinakekela, yabo. Kanti angijwayelanga leyo nto. But mangizoyiqala kuyisebenzisa, ngibone nami ngibona umehluko ukuthi ngiqale ukusebenzisa leyo nto. Siyashintsha lezi ndaba ngiyabona manje ukuthi kuyashintsha, nginuki manje, ngizobona umehluko ukuthi lento le iyasebenza. Nalokhu ukukhuluma kwabanye abantu ngeke beze bakhulume kahle la eMalawi. Sometimes ukwenzeka amanye ama-family bakuma rural areas, yabo. Amanye ama-family kungenzeka umuntu ungahambanga, mhlambe awuhambanga waya South Africa, awuhambanga waya town, yabo. Kungenzeka wena ungayazi iroloni kuze uyokhula ufane nami, ngisho khona abanye, ngisho manje masingahamba la door to door sibabuza abantu ukuthi uyayazi iroloni, bazothi cha angiyazi, abakazi bayibuze neprice yakhona esitolo. But ikhona ezitolo, but itolo zakhona zasemadolobheni ikhona iroloni, yabo. Abantu banemali bayayithenga, but abantu basema rural areas like emakhaya lapho umkomasi kanje, emakhaya like iXhopho, labo emakhaya kanje uLunti, yabo. Emakhaya kanje abantu la malokishi amasemakhaya kanje, abantu ngeke bakwazi ukuyisebenzisa iroloni ngoba abayazi. Noma kungenzeka bayayazi but ngeke baze bayithenge ngoba iyabiza. Cause sometimes kuzokwenzeka wena izolo ulale ungadlile, ungenayo imali yokuthenga ilokhu njani, yokuthenga isihlebo, yabo. Ulele ungadlile izolo ungenayo imali yokuthenga isihlebo. Le imali yokuthenga isihlebo mhlambe sithi lapho ku 5000 buzodla isihlebo ube right, and ngeke uthi utholele leyo mali mhlambe 12000 uyithathe leyo mali uye straight uyothenga iroloni, into yokuthi ngeke ukwazi kuyisebenzisa wena ukuze udle, ngoba sometimes izinto eziningi la emakhaya sidila nokudla impilo nje kuze siphile, yabo. Like I said, la ukuthola imali sometimes kunzima, and abantu baningi la badependela ukulima, yabo. So ukulima is a season job, yabo. It's a season job. Ngeke ukuthi uzolima namhlanje uthole imali kusasa. Ukulima is a 6-month operation job, yabo. Mawufuna ukulima wena kuze uthola imali is about 6 months. Nakhona mawulima kuze wena uthinte imali injengo 15000, ungasebenza unyaka wonke ungayithinde le mali injengo 15000 rand la emakhaya. Kungenzeka leyo nto. Ngisho khona namanje abazi indaba bazongifakazela namanje. Kungenzeka khona omunye umndeni mhlambe khona ubaba uneminyaka more than 70, unezingane mhlambe zo 4 or 5. Lo baba lokho wazalwa akaza ayithinte imali enjengo 15000 la emakhaya, lokho wazalwa. Ngiyakutshela ikhona leyo nto. Kodwa mangikhuluma abanye bazoba bengithuka ukuze ayindaba wena ukhulume kakhulu, ukhulume yonke leyo nto, but iqiniso nje vele, iqiniso lelo madoda, iqiniso. Kungenzeka la umuntu ukhulu ube nezingane, impilo yakho yonke awukazi uyithinte imali injengo 15000 rand, and mhlambe sometimes 15000 ngiyaphezulu kakhulu, noma 5000 rand. Kungenzeka ukhule wena noma ufane nami more than 30 years or 25 years ungakazi uyithinte imali injengo 5000 rand empilweni yakho.
lezo zinto zenzeka. So sometimes masikhuluma mangikhuluma kanje abanye vele bazongithuka, hey wena indaba okhulume leyo nto usibukisa kabi nabantu ngathi siyahlupheka. Bafethu, ukuhlupheka kuyona imfihlo. Uma kumndeni ukuthi awunamathuba uthi awunamsebenzi, uma umuntu awusebenzi, ungayifihle leyo nto ukuthi mina ngiyahlupheka ngisebenze. Veza ukuthi vele lokho okuphila ngakho abanye abantu wena awunakho, khona abantu bazokunikeza ithuba lokuthi ulokhuze uthole lokho khona. So ngibona amanye ama-comment abanye abantu bala emakhaya bayangithuka lapha kuma-comment section, why you talk this bekumele abantu basibuke kanjani thina, yabo leyo nto. Mina ngikhuluma including my family, including me, lezo zinto zenzeke, including ngempilo yami, yabo. So ukuthi abantu abayicobe i-roll-on, oqala abayijwayele, abakazi bayisebenzise. Okwesibili, iyabiza, and i-reasonable kakhulu ukuthi iyabiza, and akwenze sense ukuthi wena ungakhipha imali engaka uyesitolo uyothenga i-roll-on, ngoba udila kakhulu nempilo ukuthi uphile wena udle, yabo. Yona ke ngizofunda ngifunda ama-comment amaningi soba sicazulule nendaba iyodwa. Nomunye ubuzile ukuthi ayikho yini i-grant lapho. Leyo ngizowenza futhi enye video ngichaze ngaleyo ndaba ukuthi ayikho i-grant noma ikhona. Siyabonga. Hello Mzansi, welcome to Mgozo Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nangibhuda ukhuluma indaba yokuthi kungani bani baseMalawi bangathandi kufaka i-roll on. It's something lesiyadingo sonke, actually not baseMalawi kuphela, ngisho baseZimbabwe, baseMozambique, baseNigeria, abantu labaningi bangalabo Africa abathanzi kuyifaka i-roll on. Lokwenta abantu labaningi batibhude ukuthi kungani bangayifaki i-roll on, mhlawumbe abayithanzi o kanjani. So bhuti uya-explaina ukuthi nkosi yami iyaduri i-roll on eMalawi. Ngeko nje vele kuyinto labangakayijwayeli abayisebenzisi vele lo mnyakhula umuntu azabe emdala angakasayibone ne-roll on ukuthi ibukeka kanjani, because it's expensive. Ngeke uthathe imali yakho yokugcina unganamshibo kunokuthi uyothenga amshibo uyothenga i-roll on uyifake. That's why uthi abayithanzi vele ngoba vele abayijwayelanga, ngeke bangayifaki. Noma bafika la South Africa thola abantu bathola tandla enhloko baba ahleka bathi banuka amakhwapha, bahlekisa ngabo batshe ukuthi babafaka ama-roll on. It's because vele into labangakayijwayele, noma sebafikela South Africa noma ishibhile vele it's something labangakayijwayelanga i-roll on, because le kubo iyadura i-roll on. Lo bhuti lona abantu abaningi bamthanza lapha etinkundleni tokuxhumana ngokuthi uhlezi afundisa ngetindo taseMalawi, and like he's giving us tindo leti like honest reviews. Lokwenta abantu labaningi kakhulu kokuthi bamthanze lapha etinkundleni tokuxhumana, because people are saying because they are learning a lot from tindo taseMalawi through yena. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.